bathi bengavuka Ezra abazokhuluma phambi kwenkosi. Kuvuke Ezra manje abazothi asikwazi ukubuyela enkosini because inkosi yethu uNkulunkulu wethu. Now sidinga abantu abazovuswa uNkulunkulu abazofuna isandla sikaNkulunkulu. Because manje sesikhulume kakhulu kubantu siphethe amandla kaNkulunkulu, kodwa manje sesifuna yena. Isandla sikaNkulunkulu siphezu kwabantu bonke abamfunayo. Ingabe obani abafuna uNkulunkulu namhlanje ebusuku? Ngoba kuzoba inkinga ukuya phambi kukaNkulunkulu ongafuniyo. uJona naba kuthiwa Jona iya eNiniva. uJona uyayazi imikhuba yaseNiniva, yaye uyesaba abantu besizwe sakhona kanye nemikhosi yakhona. Kumisa ukuthi makamamele because akakwazi ukuya uzesidela amandla nawo, kodwa akazange ecabanga ukuthi umuntu omthumileyo ngubani, kanti wena ufuna bani. uJona uthatha into uyenze yakhe. Uthi uNkulunkulu ngidinga umuntu ozongena ezweni laseNiniva. uJona wabuka yena engakwazi ukuyongena ezweni laseNiniva, kanti uNkulunkulu ukukhuluma kwakhe kusho isandla esiphezu komuntu. Ingakho lithi iBhayibheli uma ngaba uJeremaya ehliselwa endlini yomuntu, akenanga uJeremaya kodwa wehla umoya kaNkulunkulu ongena kuJeremaya. Simthola uJeremaya uthi ngesisandla siphezu kwakhe. Akaphuma uJeremaya kwaphuma umoya kaNkulunkulu. Uma safikile khona uyamemezela enkosini uthi Nkosi, thina kuJehova isandla sikaNkulunkulu siphezu kwenu. Lithi ngiphanphile inkosi yamemezele sizwe sonke yathi makusilukule. Now uma uEzra ekhuluma nabazalwane sengathi wayengakhulumi nebandla lonke, kodwa uyahamba nabantu ababaliwe. Ngoba mawusondela kuNkulunkulu ngomthandaza nini baningi. Now uEzra ukhuluma nengcosana yabazalwane, kodwa uthi isandla sikaJehova siphezu kwabantu bonke. Akakhulumi ngabantu ababamba ifasting, kodwa ukhuluma ngesizwe sonke. Akusho ukuthi nabantu ababili abathatha bahlangene ngebandla bathinta umzimba wonke kaKristu. Akasibuyela kuJona. uNkulunkulu wazi usenzani mama Jesus? uNkulunkulu awazi umuntu engakakhuluma ukuthi uzothini. Wayazi uNkulunkulu ukuthi uJona uzothini engakakhulumi naye. Yes. Fana nomhlabelelo athi sikulikula nokuqoba kodwa sisaye phili. Kodwa sibona sesiqobile. Yes. Kodwa sikaya qali. Sikula impilo labantu abayqobile. Athukithe ngelinye ilanga lempi esibhekene nayo asiyona yethu. Le esiyamba nayo ingaphezu kwempi esibhekene nayo. uNkulunkulu athi kuJona hamba. uJona ngabaza bayazi uNkulunkulu ukuthi uJona usinakhona. uNkulunkulu uyekela ngamabomu uJona ukuthi angamsekebeli kuqala, kodwa umsekwenhliziyo yakhe. Ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuvela, ngoba uNkulunkulu avela ngeqesho lakhe. Kashayo uNkulunkulu. Ngesikhathi sakufika isifukufuku